Manje sithi ncinci kaMdoni la kwaNongoma ukuba no MEC wezemidlalo ukuba ezosethulela inkundla enhle yalapha eMona ibiza 24.4 million, imali enkulu leyo. Kodwa futhi thina njengeZululand sijabula kakhulu ngoba uma ukhuluma ngezemidlalo siney'ndawo ey'ncane kakhulu la ezenza ukuthi noma ngabe kuthiwa kunama-Salga Game asikwazi ukuhosta njengeZululand. Sine-team injampela, sinolundi United, ubathuka sebedlala kwezinye indawo ngenxa yokuthi i-facility asinayo. So kuma sibona u-MEC ezivakashela eza ney'ndaba ezimnandi kangaka, sibona ukuthi ulundi uZululand noNongoma sibona ukuthi bathuthuka ngendlela nangesivinini leso esifisa ngabantu bakwaNongoma. Kade sinenkosi yala kwaMandlakazi uNdabezitha, leyo nto nje isho ukuthi lo msebenzi mkhulu kanjani ukuthi kusuka inkosi ingathumeli ngisho iy'nduna. Ngakho siyabonga kakhulu kuNgqongqoshe uGabisa, siyabonga kumhlonishwa uMeya uZondo, siyabonga namakhansela. Siyethemba-ke sizobambisana ekuthenini izinto ey'suke sezikhona sizibheke, sizigade, sizigcine, kungabonakali sekuvandalayiziwe sekunezinto ey'ntshontshwayo, ngoba leyo nto isibuyisele emuva thina njengomphakathi waseZululand. Ngakho sibonga kakhulu, sibonga nje nomphakathi ngendlela obuphume ngakhona, sibona ngempela impela kuhamba kahle. Siyabonga.